Abantu baphefumlile ngelinqaku kwiqonga lethu leWhatsApp. Akukho ngidlula ukuthi sihlale sivakashela umtholampilo njalo nje mawuzizwa ukuthi awufili kahle uzifule emzimbeni uhambe emtholampilo. Okunye ukuthi sikhuleke sicela uNkulunkulu asivikele kulesi sifo esesingenile. Inkinga enkulu ukuthi asiwazi ama symptoms ale coronavirus. Abantu abaningi bazoyitshela nje ukuthi basaphethwe umkhuhlane kanti sebabambile. Ake sitshelwe ngama symptoms ukuthi umuntu onalesi sifo unakuphi ukugula okubonakalayo. Manje le corona isifika kanjani manje la? Futhi nginawo umbuzo ukuthi labantu laba bacheckayo lapha ema-airport umuntu ongena la eSouth Africa ungene kanjani lo muntu lo nayo? Nami ngithi ake ngikhulume nje ngalesifo lesi coronavirus leyakhona. Bengade ngibuka nje abantu abaphethwe isona ukuthi kanti isifo esibucayi kangaka. Ngiyacabanga ukuthi uhulumeni wethu kumele enze sure ukuthi uyasilapha ngempela lesifo noma ke ongenani uyazama ukuthi silapheke lesifo ngoba baningi kakhulu abantu abangabhubha leSouth Africa ngoba ezempilo zale South Africa azikho esimweni esigculisayo. Hey guys, ubinga. Le coronavirus uthaseyifikile lapha eDurban. Besekudanga ke ngoku. So mayifike sese ready for yona.